Umsebenzi kaKhuzani Dlamlenze Mfowampongoze uyancomeka ngokushaya ingoma enemeseji futhi ezikhetshi. Leyo nto leyo iyona eyenza ukuthi uKhuzani adle izizwe ngomculo wakhe. Nakuba bekhona abantu abangahambisani nalokho abahlezi begxeka nje, njengale vidiyo ebicula zingane bayigxeka. Laba abagxeke le vidiyo kade icula lezi ngane bathe lezi ngane ziyabhimba. Bakhona abantu abakhomentile abahambisana noKhuzani bathi noma kuthiwa ziyabhimba lezi ngane, okusalayo ingoma ziyayazi futhi zicula njengoba injalo. Ngabumuza wakhiwa ngobuntombi, ufuna umuntu onengqondo, ufuna umuntu oke wawa waphinde wavuka, nomntwana engane uyashelwa naye futhi uyawakhumula. Ngabumuza wakhiwa ngobuntombi, ufuna umuntu onengqondo, ufuna umuntu oke wawa waphinde wavuka, nomntwana engane uyashelwa naye futhi uyawakhumula. Ngobubuza wakhiwa ngamathanga, ufuna umuntu onengqondo, ufuna umuntu waphinde wavuka, nomntwana engane uyashelwa naye futhi uyawakhumula.